Ngizweni ningizwisise. Ngizweni ningizwisise uma ngithi kini. Intandane enhle engumakhothwa ngunina. Nentendele enhle ngekhala igijima. Ingane engakhali ifela embelekweni. Ngalokho ingazithola isifela ngaphakathi okwebutho likaZulu. UZulu kaMalandela owalandela izinkomo zamadoda. Ngizweni ningizwisise uma ngithi kini intandane enhle engumakhothwa ngunina nentendele enhle ngekhala igijima ingane engakhali ifela embelekweni ngalokho ingayithola seyifela ngaphakathi okwebutho likaZulu. UZulu kaMalandela olandela izinkomo zamadoda. UZulu kaMalandela olandela izinkomo zamadoda. Lolu luhle luhlobile futhi lukhazimula. Lukhazimulisa okwezinkanyezi zezulu ziqaqele umkhathi. Umkhathi okudeda ngendlale yensimu kaMdali. Umdali owadala izulu nomhlaba nakho konke okukukho. Yekudala ngobuchule nangobunono obedlula obekati. Lolu luhle luhlobile futhi lukhazimula olwabazali bami uthando. Nganginekhaya elifudumele ngiphakathi komhlane nembeleko. Nginekhaya elifudumele elinomusa nokuthula nothando. Owami baba wayecebile hayi ngokuqhumama kodwa ngothando. Nowami umame wayenothile hayi ngemali kodwa ngenhlonipho. Babeganile ngothando nenhlonipho nomkhuleko, umkhuleko wokwakha nomkhuleko wokunqoba. Nganginekhaya elifudumele ngiphakathi komhlane nembeleko. Ngibhala le nkondlo ngithulile ngenhliziyo ngikhumbula ezinjulini zokujula nokujiya kombhantshi. Umbhantshi ongaziwa kujiya ngobudubedube bempilo. Impilo ekhahlameze umuzi kababa nomame nabafowethu. Yakhahlameza nami nokumina nokunjalo bami uqobo. Uqobo lwami lwadideka. Wadukuza oswini lwenyathi. Ngibhala le nkondlo ngijulile ngenhliziyo. Intandane enhle engumakhothwa ngunina. Lesi sakha sadalelwa abanye hayi mina. Ngokwephucwa uthando lukamame ngiseyihlume wagwinya umhlabathi wamila utshani phezu kwakhe. Angingekho ezika eya ekujuleni kwawo. Ngamehlo ngayibona indunduma eyayimcindezele nanamuhla isamcindezele ngokucindezela okukhulu. Ngakho ngithi Intandane enhle engumakhothwa ngunina nalesakha sabhalelwa abanye hayi mina. Ukufa izinyembezi zami kwazifanisa nezengwenya phezu kodume lwengozi olungeqiwa ntwana kwangigqima kwaphindelela kahle kahle kwakuxebula amafutha omkhoma kanti kimi kuyezwela. Ngisanamathele ngibambelele ngincela ngenza konke wehla nobaba elandela umkakhe waphenduka umhlatshelo wafuthi ngasala obala okwezinqe zesele kwacaca ukuthi sekufanele ngizibonele njengechwane lenyoka usudilikile umpheme kade ngikhosele kuwo awunebala izinyembezi zami zokuqala ukufa kwazifanisa nezengwenya kwazishaya indiva. Sithi esakwaZulu akhomuzi ungashinqi intuthu owakwethu wazoshunqa kanjani kanti lele ziko iziko elalinomlotha owabuyisa ithemba selasindwa ngomlomo ikhaya komama langifudumeza langisula izinyembezi iwakhetho omthandayo langiqoqa ngazizwa ngisekhaya ikwantshangase langibutha namabutho omutho wezempi yokuphila khumbula sithi esakwaZulu akhomuzi ungashinqi intuthu owakwethu ohamba ushunqa kuwona onke lamanxuba Intendele enhle ngekhala igijima. Ubusuku nobusuku ngangalali ngiphupha, ngiphupha amaphupho okuphakama nokuphumelela. Ngingabulibalanga ubuhle benjobo ethungelwa ebandla, ngingabulibalanga nokufela kwengane engakhala embelekweni. Amaphupho engawaphupha ngilele, ngawaphupha ngibhekile emini bebade. Emini bebade njengesikhova kwabha. Ngakho ngoba intendele enhle ngekhala igijima. Ngizweni ke ningizwisise uma ngincenxa ngincenxisisa engikushoyo akukhona ukubika indiba nebuzi akusikho nokucasha ngesithupha njengenkawu kungukhiya ukungqongqoza ezinhliziyweni zaba nozwelo uzwelo lwakamukelana nomjalo wami uqobo khumbula aqali ngami futhi agcini ngami engibenamayo baphila nabangenamayo bayophila inqobo. ezingelayo. Nami ke ngithi ngiyaninxusa, ngizweni ningizwisise uma ngininxenxa, nginxenxisisa. Newethu nawe dadewethu, ubuwena baziwa uwe. Ukuzibiza ngentandane kuwukuzidonsela amanzi ngomsele. Akukulethi ukudla endlini, akusehlisi nesisindo sejoka emahlombe. Ukubalisa ngenhloso yokudatshukelwa yizwe lonke, ukuqhatha nabantu abangalali lesikhathi ulele wemqhathusisi. Sukuma uzibonele njengechwane lenyoka. Ngoba mina wethu nawe dadewethu, ubuwena baziwa wuwe. Ngizweni ke ningizwisise uma ngithi kini intandane enhle umakhothwa ngonina, nentendele enhle ngekhala igijima, ingane engakhali ifela embelekweni, ngalokho ingayithola seyifela ngaphakathi okobutho likaZulu. UZulu kaMalandela olandela izinkomo zamadoda, uZulu kaMalandela olandela izinkomo zamadoda.